Ninabakadlothovu kabheki kufana nemisebe yelanga udlothovu njengebhubesi libumbene lesikhombisa ihora mbuke linazi indaba wena kumele ukwenze woza nendlebe mina ngizoza nendaba ngihlale kuzona ithonto naze ihamba phambili kusihlwa nje. The church member is found guilty of contravening Rule 25.17.17.4 of the ANC Constitution. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula udalule ukuthi isicao sokuqondiswa kweyigwegwe sowakwaba umengameli waleli qembu uJacob Zuma usexoshiwe azange sibe lula neze. We need to bring down that cost structure of generation because, like I said, over a period of time, it's got implications on the tariff structure. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela uKhosiyenso Ramokgopa uthi umnyango wakhe uphezulu kwemizamo yokuxazulula ingqinamba zohlelo lokwehlisa umthwalo obhekene nogesi njengoba lolu hlelo lushaya kakhulu kulabo abadla imbuya ngothi. Akukho oseqinisekisiwe kwamanje ngokuthi lo wayengumengameli wezwe kanye neANC uJacob Zuma osekhonjwe indlela kuleli qembu uzophikisana inesinqumo sokumisa kwakhe eqenjini. Emini namhlanje iANC imemezele ngokusemthethweni isinqumo sekomiti lokuqondiswa kwezigwegwe ngesinqumo salo sokuthi uxoshwe uJacob Zuma emva kokutholakala ukuthi wephula imigomo nomthetho sisekelo weANC ngokuzeyamanisa kwakhe neqembu umkhonto wesizwe owakumemezela amaphakathi noZibandlela nyakenye. The National Disciplinary Committee finds that the church member is found guilty of contravening Rule 25.17.17.4 of the ANC Constitution, read with subsection 2 for prejudicing the integrity or repute of the organization by acting in collaboration with a registered political party. The church member is expelled from the ANC. Okhulumela iMK Party udalule ukuthi uZuma usazocubungula umqulu oqukethe amaphuzu ahambisana nesinqumo sokuxoshwa kwakhe. We accept that President Zuma will obviously mull over whatever the terms thereof and the issues that are raised in that document with his legal team. Ngomunye wabahlaziyi bezombusazwe uqaqule ukuthi uZuma kuzofanele abe nobuhlakani ngendlela azosingatha ngayo isinqumo sokuxoshwa kwakhe ku-ANC owafunga ngokuthi uyoze ahambe emhlabeni eyilungu layo. The ANC wants to preserve any kind of integrity and wants to rebuild the party. It cannot do so whilst the former president is still within its ranks because he cannot have one leg in the ANC and another in the MK. And so I do think that even within the 21 days, if he does appeal this decision, I think that appeal is going to be turned down. This is definitely the end of the road, in my opinion, for Jacob Zuma and the ANC. Ikomiti lokuqondiswa kwezigwegwe lisigodlile isinqumo salo otabeni lomgcini mafa weANC eMpumalanga Samisi wesikhundleni uMandla Msibi nobhekene nezinsolo zokuthi wayephehla itulo lokuthi amalungu eANC abamba umbhikisho okumelana nombuthano iJanuary 8 statement ngaseqaleni konyaka. Ezinye izakhamuzi eEastern Cape kanye naseNorthern Cape kwamukela ukuxoshwa kwalowo wayengumengameli weANC uJacob Zuma. Izakhamuzi zizoxoshwa kwakhe kade kwakufanele kwenzeke. Ngba into yo-expela kukaTata Zuma into ebekade ihleliwe kakade khona ngaphambili kwe-ANC qha bayazile noba if bazawuyenza phambi kwayo kube kwe-elections bizaba nobungozi kwe-ANC so baqonde noma leli elections ziqithe then badile kunye naye. I-ANC iyenze late into kaZuma yokumgxosha phofu ke mhlawumbe nobayazi into ba ebeya umkane support eninzi xa bebemgxotshe before you vote. I don't see any influence that Zuma was doing in ANC. Ongqongqoshe wezogesi uDokotela uKhosiyenso Ramokgopa uthi umnyango wakhe ufinqe imkhono zama ukuxazulula ingwadla yohlelo lokunciphisa izinga lokusebenza kwamandla ogesi ngoba lokhu kushaya kuzwele kulabo abadla imbuya ngothi. Ungqongqoshe wezogesi namandla uDokotela Khosiyenso Ramokgopa uthi kulezi zinsuku ezingaphezulu kwe-120 ezidlule kwehle kakhulu ukusetshenziswa kodizili ukuphehla amandla ogesi. Nyakenye le nkampani ehlinzeka ngogesi yachitha amabhiliyoni ayisishiyagalolunye amarandi ithenga udizili. uRamokgopa uthi okwehla kokusetshenziswa kodizili kuzoba nomthelela omkhulu
uma i-Eskom yenza izicelo malungana nokwehliswa kwentengo yogesi. The point I'm making is that we need to bring down that cost structure of generation, because like I said, over a period of time, it's got implications on the tariff structure, because it's a structural issue, if you like, from a pricing point of view, and the teams are beginning to negate, if you like, our over-reliance on diesel. Kusenjalo ungoti wezamandla uTshepo Kgadima uphakamisa ukuthi i-Eskom yehlise imali eyizigidi ezingama-80 zamarandi esashazwa yile nkampani. Then in a nutshell, cut down 80 billion rand a year in fruitless and wasteful expenditure from your operations as Eskom, reduce the electricity tariffs from the current exorbitant levels of R2.18 a kilowatt hour if you are using less than 200 kilowatt hours a month. Esithangameni sakhe sakamuva nabezindaba uRamokgopa uzwakalise ukukhathazeka ngentengo yogesi emba eqolo nekhahlameza kakhulu abadla imbuya ngothi wathembisa ukuthi umnyango uphezulu kwemizamo yokulungisa lenkinga. Amaphoyisa eNorth-West abophe abasolwa abanizo lomayelana nesigameko esenzeka endaweni yokucima ukome eKanani esifundazweni iNorth-West kwashona abantu abayishagalombili kwathi abanye balimala. Kubikwe ukuthi abasolwa abana bangabokudabuka elisuthu baboshwe eKanana ngokusho kokhuluma Brigadier Sabatha Mkhwabuni uthi abasolwa kulindeleke ukuthi bavele enkantolo yemanje okunikusasa nalapho bezokwethweswa khona amacala esishagalombili okubulala kanye neyishumi nantathu okuzama ukubulala kanye nokuba nezibhamu engekho emthethweni. Mbukile sathi qowe itolo kanti mangabe sibuya sizokuphathela udaba oluthi icala elibhekene nabesilisa abasishagalombili abangabaqaphi bephini likaMengameli lihlehliselwe kusasa njengoba ummeli wabo ezokwethula ubufakazi bevideo entsha enkantolo. Asikumele sikwamukele mbukeli uma ngusanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi Unobhala jikelele we-ANC ufikile mbalula udalule ukuthi isicao sokuqondiswa kweyigwegwe sowabe waba umengameli wenhlangano uJacob Zuma osexoshiwe azange sibe lula neze. Mbukela sikhumbuzo ukuthi lezi ndaba ikhona ku YouTube na ku SABC Plus wena okumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani lezi ndaba esiyisakaza bukhoma uzoyithola njengoba zinjalo. Lihlehliselwe ikusasa icala libhekene nalabo ababengabaqaphi bephini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile enkantolo yemantshi eRandburg eGoli. Labasolwa abasishagalombili babhekene namacala afaka phakathi ukushaya ngenhloso yokulimaza. Longene eboxini ngesinye sesisulo zobugebengu kanti utshele enkantolo ukuthi laba ababengabaqaphi bephini likaMengameli wezwe abayilandelanga imigodi ifanele ngesikhathi bemise imoto ayihamba ngayo. Since they perceived that I am a danger to the convoy, why didn't they follow the procedure by stopping me and searching to satisfy themselves pertaining to the danger they perceived? Lofakazi oyisosha nowengasebenzi ngosuku lesigameko uthi abanye uMengameli bamkhomba ngesibhamu. Pointed by the two passengers who were seated on the left-hand side of the vehicle. Yeah, both of them, the firearms were protruding through the windows as they pointed it at me. Manje ke ithimba labameli babasolwa lithi lofakazi akanazo izincwadi zokushayela kodwa ufakazi umile kwelokuthi unazo wazigagula ngegama wathi unoCode 10. Solwa bathi bazohamba baye eminyangweni ozokuthutha beyofuna amarekhodi ukuthi ngempela unazo yini izincwadi zokushayela. Ufakazi uphikile ke nokuthi wayephuzile ngosuku okwenzeka ngalesigameko icala liyaqhubeka kusasa. Which vehicle were you occupying? Lo esihlane ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa advocate Zandile Mshololo usamile kwelokuthi ufise kuhle Ntuli wayengekho eduze nendawo yesigameko ngosuku kwasocongo ngalo uMeyiwa. Abasolwa abahlanu baqula icala lokubulawa kaMeyiwa enkantolo ephakeme esePitoli nokuyisigameko esenzeka ngomfumfu wangonyaka u2014. uNtuli umile kwelokuthi wahlangana nomsolwa wesithathu uMthobisi Mncube kanye nowesine uMthokozisi Maphisa ehostela lase George Gogh ngehora lesihlanu ntambama ebuya emsebenzini ngosuku okwasocongwa ngalo uMeyiwa.
Lokhu ke kuyashayisana nobufakazi bangaphambilini obethulwa yiZungu bokuthi abasolwa babese hostela iBasotho eFort Lawrence. Accused number 5 says he was with accused number 3 on the day in question as I put versions and as we have narrated them. And according to your record on page 11, it reflects the cell phone number that was used by accused number 3 on the day in question. So I am asking from you that, do you confirm, according to the cell phone records, that's the number belonging to accused number 3 reflects the towers, reflects transactions, reflecting the towers, which does not include forgeries? Yes, I can confirm that the device during that requested period does not indicate Fort Lawrence as the tower. Njengoba umseshi omkhulu wakwa-Vodacom uPinky Veiteringam ephothule ukwethula ubufakazi, umbuso usikaze ukuthi ungase uphinde ubize umhlaziyi womakhalekhukhwini osathatha umhlala phansi uKenneth Lambert Steyn eboxini lofakazi. Uthi ufuna ubulungiswa umndeni womfundi wase-Eastern Cape owenza ugrade 10 okuthiwa ugwazwe wabulawa omunye umfundi ngolwesihlanu. Ibiyimpela veki enzima kakhulu kolusapho le. Akukho nto evakalayo kwaye kukhona amazwi ovelwane ayokuza phelisa inhlungu lahlekelwa ngunyana wabo. Into eqala njengosoqhelekileyo esikolweni luphele ngobudlobongela apho Langboy neminyaka eli-19 ahlatywe entanyeni kutyholwa ngelithi ngomnye umfundi. Ngoku lo mfana wenze lento wahlasela unyana wam kanye ke no Department of Education because ngoba bekufaneleke into yobangabana ngelixesha bengena abantwana bakhona abantu abajongene nokhuseleko ebantwaneni naxa bephuma abantwana kufaneleke into babakhona abantu abajongene nokhuseleko ebantwaneni. Amagosa wesebe lezemfundo andulele isikolo zokunika inkxaso semphefumulweni ingakumbi kwababona isisehlo sibi. Ndiqononondisile ke ukuba mandifike apha egameni labo ukuze ndizokwazi uqiniseka uba siyanika inkxaso silisebe lezemfundo kwaba bantwana nezititshala zalapha kwesisikolo ezimphefumlo udandathekileyo xa kungoku nje ngenxa yesisehlo. Silapha ke ukuzokwenza loo nto. Esi sehlo sibangele ukuba abafundi abaninzi bangaya esikolweni ngoba besekusela ubomi babo. So bayoyika abayazi kuzokwenzeka ntoni because abantwana bathi aba bafana bayithu abazitshomi zalona uswelekileyo bathe abafuni nobona nomnye umntwana wase-Greenbushes basically because lo uhlabileyo ngulo uhlala e-Greenbushes. So siyoyika asiyazi ba masithini. Umrhanelo zokuvela kwinkundla abantu abatsha iNarina Youth Center Court ngomhla wesibini ku-August. NjinguLerato Fekisi kwindaba ze-SABC eGqeberha. Umnyango wezemfundo esifundazweni eGauteng usunxanxa umphakathi ukuba ungabi nexhala njengoba kusazobanjwa umhlangano wokuqondisa igwegwe kwabafundi abayi-12 basesikoleni iPretoria High. Usuku lokuqondiswa izigwegwe kubafundi abayi-12 basesikoleni samantombazane iPretoria High School. Isigungu sesikole SGB yiso esizosingatha lo mhlangano. SGB members are not full time. Find that as parents that they have other responsibilities that they need to take care of. So it will be an evening session. So that's why I will call upon people not to come here and expect that there will be anything that will be announced during the day. We just call upon people to respect the curriculum delivery. Ikhomishana yamalungelo abantu baseningizimu Afrika isigxekile lesenzo ithi kuyadumaza nokuthi ukungenelela okwake kwabakhona ngaphambilini abuzalanga izithelo ezinhle. Ikhomishana ekholwa ukuthi ukuhluleka ukuyixazulula lenkinga uma ngabe izoxazululwa ngoba nakho isiziveza ezikoleni. We have not done enough as a country to really go to the root causes of, patriarchy, racism, ableism, and so forth. So we'll continue to see, these incidents happening. What we demand to see is action,
action that is of course procedurally fair to the alleged perpetrators. Abanye babafundi bazoqondiswa izigwegwe abakamatikiletsheni. Umnyango wezemfundo eGauteng ukuthi bazothola ukulekelelwa ngaphambi kokuba kuqale izivivinyo zabo maduze. The entire school from grade 8 to grade 12 will be writing. So it's a space that we need to respect. Labafundi bazophambi kwabazali babo. Abanye bacele ukuletha abamili babo. Lo mhlangano uzokwenzeka emagcekeni esikole phambi kwe-SGB, abazali kanye nezinye izisebenzi. Kusenjalo umnyango wemfundo eGauteng uthi uzoqhubeka nophenyo lwawo ngalesi sikole. Inhlanganelo lamalungelo abesifazane kanye nezingane eMthwalume KwaZulu-Natal zithi ibona sengathi zilwa impi enganqubeki yokulwa nodlame olubhekiswe kwabesifazane kanye nezingane ngenxa yokwanda kobugebengu endaweni. Umphakathi waseMthwalume ubuzoseka imindeni yabagilwa enkantolo kaMantshi eMzumbe, lokhu ngemuva kwesigameko sokubulawa kwentombazanyana ngonyaka odlule. Isitumbu sayo satholakala emva kwesonto Emfuleni. Kanjalo nentombazanyana eneminyaka eyisithupha esinde idlwengulwa eMthwalume ngenyanga edlule. Umsolwa eyitshela ukuthi ifile ngemuva kokushaya, yasinda yobika. Igameko ezenzakala eMthwalume njengamanje asiboni ukuthi izinqoba ngoba sibona kunama cases amasha usuku nosuku. Asazi kahle hle ukuthi konakele phela sikwenza konke emphakathini, siyazama ukuhlanza even abantu besilisa. Siphatheka kabuhlungu ukuthi kubulawe abantu besifazane nezingane. Ingakho samadoda endawo sakhetha ukuthi asingalali emakhaya, sishiye imindeni yethu nathi sihambe siyolekelela umphakathi ongakwazi uzilekelela. Umndeni kaMufi usadinga impendulo. Sinako ukujabula ukuthi umbulali igcine nobanjiwe, kodwa mhlambe sibuye singabe nako ukujabula okukahle hle ngoba asikokutholi kahle ubulungiswa silosigquqa la enkantolo. Uhulumeni uthi isaqhubeka imizamo ukuqwashisa imiphakathi ngesihlava esibhekiswe kwabesifazane nezingane. Umphakathi ke wonke, ikakhulukazi umphakathi waseMzumbe wonke, ama-department, amakhosi, ama-NPO nama-NGO fanele sibambane siqine ukulwa nalobu bugebengu. Umsolwa akulindele ukuthi aphinde futhi abuyele kule nkantolo yaseMzumbe mhla zi-5 kuNcwaba ngesonto elizayo. Ey'ndabeni za-SABC nginguVusi Khumalo eMthwalume. Beluphansi uhwebo lwerandi emakethe namhlanje. Libiza u-18.36 edoleni laseMelika, libe u-23.55 kupondo, kanti liwu-19.91 ku-euro. Ipula laseBotswana lona libiza 5 cents. IJC kuvale iphezulu inkomba yezabelo. Igolide libiza $2,390 i-ounce, iplatinum yona ibiza $941 i-ounce, bese kuthi oil ongahluziwe wona ubiza kuzo zonke indawo ethamleni kuze emakhaya sinibikele sinamukele nanku umhlahlo wesimo sezulu sakusihlwa kanjalo nakusasa. Mancane kakhulu amathuba emvula elindelekile ngasogwini olusentshonalanga yezwe, kanti kulindeleke umsinga obandayo ngasudala amakhaza aqhaqhazelisa amazinyo ngasesifundazweni nje esise Western Cape. Maphakathi nezwe kule ifundazweni eyisenyakatho yezwe kulindeleke ukuthi liheleze imoya epholile, kanti ke mancane ke futhi amanye amathuba emvula angasa alindeleke ukela entshonalanga yezwe. Lobethe qwaqwa ngamafu kwezinye ingxenye, kanti ke nakusasa ke engxenye ezingaseningizimu, ingxenye ephakeme eseningizimu yezwe kulindeleke amafu ke kulezo ingxenye, kanti ihlandlana zemvula zingase zilindeleke kusukela ngasogwini ukele engxenyeni eziseningizimu yezwe. Le moya eheleza ipholile zoqhubeka ilokho ikhona njalo maphakathi nezwe, kanti ke isixoxiswa lapha ke ngemoya igijima ngesivinini esiphezulu kakhulu ngasogwini olusentshonalanga koluseningizimu ukela kolusempumalanga, kanti le moya izodala ukuthi ulwandle lithukuthele ligubha amagagasi awubukhulu obungamamitha 3 kulezo ingxenye. Abatshuzi ke nabadobi baze baqaphele kulezo ingxenye kusasa ke, kanti ke kusihla ake sibheke amazinga okushisa aphansi kulelo libande kakhulu ke esifundazweni ese-Northwest ngo-4 degrees Celsius lapha eFreiburg, zobanda kakhulu ke esifundazweni esise Free State, eBethlehem ngo-6 degrees Celsius, kwezinye ingxenye libandena kakhulu ke esifundazweni esise Northern Cape ngo-7 degrees lapha eSutherland kanjalo kanjalo naseCalvinia ukela eSpringbok. Kulelo libande kakhulu izulu lize liqhaqhameza amazinyo kulezo ingxenye, liyabuza ukuthi ngubongaki liqhubeka libanda kakhulu ke kwase kulindeleke umsinga obandayo engxenyeni eyiseningizimu ikakhulukazi ke esifundazweni esise Western Cape, esifundazweni
lebanda nje esifundazweni sonkana kanti kanjalo ke nasesifundazweni esilapha kwaZulu Natal ngase lithande nje ukufudumala ogwini ikakhulukazi ke ukusukela lapha eRichards Bay nangasogwini oluseningizimu yezwe kanti kulile lethu lithi ukufudumala esifundazweni esiseLimpopo kwehlele njalo eGauteng ngesiqhubisa lapha sanamhlanje sifikezele sezulu samleni kusasa ngesikhathi esifanayo makuze kube ngokuzayo akadla mina umntwana uthe exabene Mbukele sibeka lapha ezihora lesikhombisa kusihlwa kusasa bakhono zakwethu neindaba zesiXhosa usale kahle